eyami indodakazi angeke ibe umthwalo kimi. Futhi ke anginankinga nokuyinakekela impilo yami yonke. Kodwa uma ngenza njalo kuzobonakala ngathi ngivumelana nezinsolo zakho okuyilezi engingavumelani nhlobo nazo. Owamulila angeke inhlobo aqamba mama. Usuqedile. Hamba nalo msangano wakho la. Asiyidingi yonke lento thina lana. Vele uhambe. Asinandaba nawo wonke lo dodo ofuna ukusitshena wona. Hamba, Siyahamba. Kodwa ukufaka ekhanda futhi ukwazi ukuthi namhlanje ulimazile inhliziyo yomzali. Ungakhohlwa ubuhlungu ongenzele bona nokungikhipha inyembezi namhlanje. Sesihamba kwamanje. Kodwa ke ngenye imini uLili uyofika kulomuzi esishayela phezulu kabi. Ungayithwala kwamanje ngalesi sitezi sakaJahagida ngendlela ofuna ngayo. Kodwa yami indodakazi iyonyathela la ngelinye ilanga ngesikhulu izotha nangenhlonipho. Maduzane nje nizobe nize kwami nizoncenga ukuthi uLili abuye kuleli khali nelingananhlonipho. Ngiyangithembisa la. Isithembiso esiphuma kuKhalindi leso. Manje uzama ukuzenza umuntu ohlakaniphile ufaka amaphoyisa noma uAJ lolu daba. Rivat. Ngicela ukukubuza ukuthile. ingabe kahle. Yindaba wa serious. Qhubeka. Awuzikhumbuli ngempela nje wena ngesikhathi uthunjwa. Kodwa ngakhumbula kanjani? Angikaze ngithunjwe mina. Yilokho ke. Yile yonto ke impela engayiqondi. Ngisalikhumbula kahle ngamehlo engqondo lelasuku ngesikhathi ngifonelwa ngevideo. Leya ndoda leyana eyayibe kumbese la emqaleni wakho. Wase wasongela ukukubulala uma mina ngingashadi noAJ wase Lela kungani ngingazi lutho mina? Ngakho konke othi kwenzekile. Ngoba mina akukho lutho engikukhumbulayo. Rivat ngempela ngabe nawe ucabanga ukuthi mina nginamanga. Lalela. Akhona lokho engikushoyo. Ngiyazi. Eqinisweni ngiyazi ukuthi ngeke uqamba manga. Ungadlala nje ngesinye isikhathi kodwa ke kudlale ngento efana nalena. Yebo. Futhi awusoze wena wangitshena manga. Egcineni lokho kushiya nento eyodwa. Egcineni kwakho konke. Uma mina nawe sikhuluma iqiniso ngalokho kwenzekile. Nokuthi kwenzeke kanjani? Hey. Asimeni ngaloso sihloko manje kwanele, he? Ngikhathele. Nathi sikhathele. Ha? Uzani? Isikhathi sokudla manje ngidinga usizo lwenu. Ya, faka lokho nize nizongisiza. Mama. Singayeka kanjani ukukhuluma ngalokho? Kunomuntu esingamazi osicuphela umgibe. Kumele na kanjani semaphoyiseni? Ukuya ngami kumele siye njengamanje emaphoyiseni sovula icala. Kufanele siyotshela amaphoyisa lokho. uLili uphoqelelwe ukuba shade ngenxa yakhe lo muntu. Engabe umhlola uVikranti yini la yenzile ngempela ukuze akwazi ukushadisa uAJ noLili. Kodwa igama lakhe malingandiza emoyeni kulesi simo. Uzokwenza isiqiniseko ukuthi nelami yalifaka ukuze ngizoyejele naye na kanjani.
Mama. Yini la icabanga yasambeni? Uqonda ukuthini ke ngalokho? Inqushunqusha zenzekile ngokwanele, Manje nina ngizongiphoqelela ukuthi ngiye emaphoyiseni ngalolu daba nje oluncanyana, Yazi wena. Lokho wenzile kaJahagida kuletha ihlazo. Abangeke bekuxolele inhlobo ngalo. Nawuzibonele ngokwakho, angithi emva kosiko loliya lokuveza ubuso abakaJahagida bebelindele ukubona uShweta. Kodwa babona banike wena nje. Emva kokho konke lokho sokwenzekile, usazama ukuqhubezela ubuhlungu biye phambili ngokuya emaphoyiseni uyofaka isikhalazo, Nkosi yami. Nkosi yami, lila uma ukwenza lokho angeke bakumukele kule yandla. Uyimisela ngokuhlala la emva komshado, Wena ungeze ungaba nenkinga kodwa mina nginayo inkinga njengomzali. Futhi wena njengoba unjena nje, ungaya ngempela emaphoyiseni, Kodwa uma efika laphana ke bazofika bakufuna ubufakazi. Unabo lobo bufakazi? Unabo yini? Cha. Uqinisile. Rivato uma uqinisile. Anginabo mina ubufakazi balento. Uma sihamba manje semaphoyiseni bazofuna ukuthi ngiveze ubufakazi ukusekela lento engiyishoyo. Ngizothini ke mina kubona? Ngokubona kwami nje mina ngisafuna silesiqhubeka nalento. Ngifuna sikhohlwe nje yilo lonke lo daba. Injalo nje nami ngizizwa kanjalo. Asisiyekele sisihloko manje, Asingabe sakhuluma ngaso. Ngiyathemba niqedile, Kwanele manje. Asambeni, ngidinga usizo lwenu. Fakani lezi zinto sambe siyohla, asambe. Uyazi ngazile ukuthi impilo kaAJ neyomndeni wakhe izohlabhazeka mayiseshadile. Kodwa ngikaze ngicabanga ukuthi umndeni ungahlukana ngokusheshsha okungaka. Sengivele ngokubasile umlilo. Kuzomela ngilinde ngiphinde ngibuke impilo kaAJ isha ibomlotha. Ungaphuthelwa ukuzibophezela ngo7 ntambama njalo ngomsombuluko kuya kuLwesihlanu on yours truly Zizonke Sisonke DStv channel 169.